Mina mfethu hayi ngifuna ukutshela amanga. Yeah. uNkulunkulu ngibusisile. Amen. Yeah, even though financially is not great. Yeah. Kodwa saphanda. You are blessed. Sinethemba esililahle. Mfethu ngiyipi mfethu? Yeah, you are blessed. Hlale nezinsizwa mfethu akula nezinsizwa. Yeah. Zangakha ngayinsizwa. Ngeke ngilo ngilanda kakhulu. Yeah. Phela ngombhemu. Yeah. Ophelele. Wingo. Mfethu into kufanele uyazi emhlabeni mfethu kubezela kubalekile. Yabo. Wazi kodwa ukuthi ufunani. Ungabekezeli ukuthi uzobekezele. Ayikho nento yenzayo futhi lapha yabo. Mina ngiya kunzima. Uyisebenza. Angifuni ukutshela amanga. Ilento lengihlezi umuntu wathi mfethu ngiyaye ukusebenza mina ngiyoqala into ukuthi ngimintshele mina emabro aqala uyeka isibani ngoba sometimes sina izodaka siyaleka. Ngicabanga ukuthi yonke into bethu umuntu ayenza kufanele ayithande. True. Lema uyithanda lema uyithanda. Especially umuntu omnyama bambalo abakwazi ukuphila leyo mpilo engisho. Siyashizila mfethu. Siyashizila dog. Inzima ukuya kaHulwet dog. Awungenele uba lapho. Asivele sikhale siphezu kwabo yabo. Yeah mfethu. Sikhale phezu kwabo, sivele phezu kwabo. Bro Mfethu. Yabona sikwazi. Nami nginovalo kangazi wena ungithelele ngalelo valo lolo. Ma bro. Nami nginovalo ngazi sengithatha phela uvalo. Usually I'm not umuntu onovalo. Angazi. Plus game yakho yakufuzile mshobo. Awu mfethu uyangicabanga. Bathi ke bro am grand. Yeah mfethu ngishap wena. Nazo. Sekuyisikhathi postpone. Mfethu. Inkinga. Yeah. Bathi ke yazi ngithandani namhlanje. Yeah mfethu. Ngithanda setup. Setup is dope kakhulu. We outside. Asho njalo amanika we outside. So but yeah ne but everything ngiyakwamukela. The name of the show it's Why You Started Podcast. So basically we interview my content creators, my entrepreneurs, which is abantu abafana nani who created impilo abazakhele wona opportunities. So basically mfethu ngiyakwamukela ukuba la I know nama followers a lot but ngicela uzazise. Followers bathatha. But mfethu ngicela uzazise and just mfethu ubani. Mfethu ngunduduzo wakhezo. Yeah. Kulele khona la eMpumalanga. Sure. Elokushi bathi ama state. Yeah. Yeah. Nduduzo khezo. Alikhe ledlalisa likhe igama leinsizwa. Wonke umuntu carrot my ass. Wonke umuntu bo carrot. Yeah, carrot. Lisuka. Ayingeke bana siyekeleyo. Ayihambe yakhule lokambe. Sezalala insizwe ezaliqamba. Sezalala. Sezalala. Bekumele silazi ukuze abantu bekusesha lapha bazi ukuthi carrots nje wazi carrots. Yeah, but if it take us through your upbringing mfethu ukuthi how did you grow up yabo so into kanjalo bo umuntu kanjani personality wise. Yeah mfethu mina into engayisho ngami mfethu. Khule shisila bro eyadlala. Kadlala mfethu. Nalokho kulona iphutha. Kula mfethu mina ngikhule grand mfethu ngikhuliswa oledi nisalwazi thamela sheshela shona abangisayintwana. Yeah. Gogo mfethu be umuntu beyiphanda mfethu. Lokho ngamazi uyaphanda sicwempu. Kwazi wagula ke. Uphazanyisa ukugula washona. So konke ngikwenzayo nami ngiqhubeke enyanisweni zakhe. Nokubona kuyena. Ngisho ngingakafiki ude ngisasekuqaleni. Yeah, ngibuyele kusalwazi. Yeah. Bona ke may you so rest in peace. Are you proud of umuntu omakhile namhlanje because like abantu abaningi they always say I wish bengaba umuntu kanje if uzibuke esibukweni and you are like ngalendlela kukhulise ngayo. Are you proud of the person that you are? Mina mfethu hayi ngifuna ukutshela amanga. Yeah.
uNkulunkulu ngibusisile. Amen. Yeah, even though financially singabi grand. Yeah. Kodwa saphanda. You are blessed. Sinethemba ngesilahle. Mfethu ngiyiphi mfethu? Yeah, you are blessed. You are blessed. But again, mngana mfethu, take us through upbringing yakho ukuthi kahle kahle mfethu Nduduzo ekhule umuntu kanjani umuntu khona la ke ngathi hlupho futhi unathi inhlobo ehluphayo ke hayi lutho nje nathi inhlobo ehluphayo nje lutho ola ma outi nazo lutho hlupanga khula kutetema mfethu mina mfethu ngitetema yabo ngomfana bethu uthambile mfethu akufuni lokungizenza mfethu ukuthi yabo hayi hlale nezinsizwa mfethu akula nezinsizwa zangaka ngayinsizwa ngeke lo ngilanda kakhulu phela ngombhemu ophelele ingwenya yabona ngikubona ngithandile le ngwenya manje kakhulu yabo indaba namatanana ngizabe yabiza ngwenya manje mfethu manje nawe uzibona kuleso scheme leso not exactly angibisa ngegwenya hlezi cha ngathi kuthula igwenya yayibona igwenya lapha ekhoneni kazi hayi esuke sihluphile sikathele wayne igwenya la uyibona konjwa ngekhanda kuthiwa ngala sure but ke yamfethu kumentionile ukuthi kahle hle ukhule nje utetema usho njalo mfethu ngisho njalo because even esigela mfethu khona ni sesashona ukuthi undlaka uyabasithola ayize mfethu ngikhokhela imali mfethu ukuze kushawe yona yabo angizwani nobuhlungu uzobe namhlanje so babe number yona instead of when hey ngaze ngikhokha imali ezivele ngiyiphatha imali esikoleni sure so vele ngiyabhema so uthi ngibambele mangibantile kahle cause bengithi since ngithe ugogo ngigule ephanda bengiphanda naye so uma kuphandeke eceleni ngevele during the week nginayo imali umnandi set so I've noticed ukuthi umuntu your hobbies ngizoba gijimela nje abantu ama hobbies alombhemu bethe ngiwabonile mina thanda umculo and then nothando lwezinja lonto leyo mfethu iqhamuke kanjani and then we developeni lonto because isiqonqa kahle abaningi ukuthanda izinto bathi isiqonqa umuntu omnyama yaphi mfethu hayi zenza umlungu sure yeah afethi izinja mfethu uthando lazo ngiqale ngazo because ngiyayithanda uthando lazo bhuti wami uqiniso uyena othanda izinja wanginika uthando lazo ngasho kanjalo because uyena umuntu othanda imfuyo so ngenda phe nami sengithanda imfuyo lapho mfana omncane wasekhaya ubhuti wami omncane so izinja ngagcina ngiyithandayo ngalo ndlela leyo okumculo bro umculo uyahila mfethu mhlawumbe wachazela eqala ukuthi ulalela hlobo lomculo khona la genge le engifuna ifunda umculo la umculo mina ngothanda wonke kodwa ngichoose when it comes to a house sure ngomuntu underground why underground imnandi ekubeka angazi ngichaza kanjani mfethu yawusayichazeki mfethu it's a spiritual thing leyo uvela connect nayo so hip hop mfethu in terms of hip hop is like your favorite artist uthi yabo lo yangidalela too much kubaningi mfethu nasi ile yakudala kakhulu leya manje manje mfethu uyifikile lezi zinto adla mfethu okay manje umkhulu khethi mfethu like number 1 number 1 okay manje umkhulu khethi mfethu mfethu lokish number 1 alezi zinto aningi mfethu usijava mfethu uyawusha umculo irazo phela leyana irazo leyana mfethu asiphilisa mfethu and then lezi zinto lezi esazinja khona into lezi kuthiwa khona amaqwela doka la cabra labafana bafikile labafana ngiyakutshela it's one way bana le track le yakhe nobani elabafana man nomyena nola Capra lo mfana omncane lo manje ngibazi labafana imaka ulukile eqala ekhaya because khona ula Capra lo shintsha ama voice ukwazi ukuyishintsha ama voice
Kambubani nama ngibazi kodwa abafile mfethu ayibakhona abafile so now ngi-interested kule ndaba le yezinja yabona I never understood why oqonqa bethatha izinja kangaka like wena I think wasicacisela kahle ukuthi yini le usuyibonile eyenziwa izinja ehlukile from other human beings izinja bethu oqala injilo yale sure iloko engingakusho kakhulu ngenja iloyal futhi ifriendly izinja isanda ukudlala njengalethi sikhona khona la khona uthi mfethu ayisondela ngeke izokwenze lutho phela lapho ungasho ethayile ulanga likhumbuzi angikhumbuzi mfethu angikhumbuzi bro so the friendly izinja isanda ukudlala ngaso sonke isikhathi nje imiza kwenu usuke izodlala wena mase uyathuka so sonke isikhathi esiningi futhi isuke izodlala esingazile ku mawuthi wena uze wrong ngeke ize right yakusense izoza wrong yo hey ngeke kumele ngabe hlezi ke zingidlalisa mina yabo too much would you trade in umuntu in exchange of inja umuntu akaba let's say mhlambe yabona ngike ngibuke mfethu khona abantu asebekhethile ukuthi angekaze abe nawo partner empilweni yakhe into azohlala nayo inja wena ungayenza lo into leyo ukuthi ngiyakuzwa uphile nenja why because of inja loyally umuntu besuza nezinto eziningi neyinkinga true inja inankinga ilalela wena ezokuthanda ilalele wena igadi phela ngeke ngibone ukuthi umningi kakhulu la kuma pitbull sike sizwe enzima bro hayi mfethu ama pitbull sizwe enzima bro it's about yanja mfethu kwangafanele kwakhe beliyanja kodwa yathandeka okay inkinga imike yaqala yalwa kuba inkinga because ayifuni ukuphazamiseka imisi yenza lento eyenzayo esuke isifocusile ukuthini mina la ngiyabulala yo so uyinqanda kanjani mfethu into kanjalo ukuyivalela njalo kodwa futhi mfethu ezikhulu ikhulisa ibe lento leyo ufuna ibe yiyona so if like ufunela abantu mafuna ibe isilwane izoba isilwane ufuna ngabisona ngeke ibe isona pholiwe so have usake like why trainer inja from ebuncaneni ukuthi zikhule angikwazi ukuyitrain inkinga yami ngiyayikhulisa ivele ikhulele ikulalele iyadla iyakhula mina angikwazi ukuyitrain ukuthi ngithi manje sit ehlali hayi nazo isikhathi bethi inja nje inja lekugcina iyayibonela ukuthi zinjani it's come and eat hayi sesibona benza njalo omunyaza bafaka something la uthi ngakulungu so umlungu ke lapho uzoqoqa yabo nje lefa ihlala endlini ekhona inja bethu eyayigona eJozi elandleni kwakwa uJake nama sausage dog la yabo ave sasisithanda like iminyaka yashona mfethu abantu bathi ngiyahlanya mangithi izinja ziyashona kwaba buhlungu bro kwazwela inje yayine channel ibukayo ku TV hayi nakho yabo serious mate ukuthi ke uzukhole apha until uyibona le nto yenzeka yabo like a specific channel ukuthi le channel une culture vele ethi yaziwa uthanda ukuhlala kuyona makukhona umnikazi wale culture ubaba wakho khona ezohlala la eceleni kwakhona yabo i-remote ima ukuthi iyodwa izokwazi ukuyi-onela i-TV ifaka i-channel yayo sasiyibiza uJake
kwakuwumuntu yabo leyo nto leyo akusayona inja efana Yeah, nomuntu sekuwumuntu lo mfethu. because Straight. awoma ukuthi awuyiboni uzophatheka kabuhlungu apha nisithi vele So nani trainile ukuthi ibe kanjalo noma nje yavele. udla phela ihlobo ngayifica nami Isikhulile vele. isizenza lezi zinto Oh, yeah. angizange ngibuze kakhulu nami Ukuthi ngayithanda nje station yeah. ngiyafisa uba nenjinje Yavele shona. emfezo Eish, yeah, ne. So sike sizwe istory especially like ama pits you've mentioned ukuthi lezi nje zongamele zakhiwe. Khona lento ukuthi kuthiwe uma ungayiphakelanga kuthiwe ingagcina sikuluma wena mnikazi wayo. Iqiniso lonto leyo. wena ozoyijwayeza isikhathi mawukuthi wena uyijwayeza isikhathi usidla ngo9 ngo9 awukho ke wena sematshwaleni Yeah. izokwenzana uma usubuye because usuyayijwayeza wena for 4 years 4 years. uphila lempilo and lezi nje ilimaza abantu ngeke ngikholele ukuthi mina khona abantu abathatha izinja sezindala ngizokuphinja nginenja la uLucifer Yeah. Leyo hlezi uhamba naye. neBrown ya Hey. nginaleyo nja la ekhaya Yeah. leyanja mfethu kambe besikuphi Bengikubuza ukuthi ziphazanyisa izazi no, I can give a problem. I can king. Bengikubuza ukuthi like sike sizwe istory. Okay. Yeah. Yeah. lenja leyala ekhaya Yeah. uLucifer mangasuthi wena uyamfuna ngikuphi uyafuna ukumthenga Yeah. ngeke ngivume Why? because awumazi usemdala so umunye abanye abantu befike bathatha izinja uphikwe inja uyithathe because uyayibona yinhle uyayithanda imifika la ijwayele ukudlala nengane mhlambe behamba ama dog fights yabo because bayawenza ama dog fights uzuthatha inja wena dihamba ama dog fight leyo nje aggressive yazi ukuthi kuyaliwa when we be iyafika ingane ithi yayidlalisa yayihlala yayihlikizo iluma leyo nje yabo yeah because mina izinja zala ekhaya ingane ikhule lapha ngikwayo yonke indawo so ba ingane iyakwazi ukuya kuyona inje idlale nayo ofuthi ngeke izilume ingane leyo nje so abantu le nto abayenza ukuthatha inja endala azozama ukuyifuya mfethu awukwazi futhi nami ngabe ngenza iflop uyazi bengicabanga fana ukuthatha imfene uzoyifuna ukuyiphilisa impilo yabo yase yala elokushini yona ikhulele ehlathini ngeke izinto ngeke yabo ngeke uze uyazibona ngelinye ilanga like ulahlekelwa uthando lezinje angithandi mfethu hey yani yeah angithandi ma bro you grew up elokishini bro wami 100% uyilokishi kahle yeah iqiniso lithi mfethu mina for example like ngikhule emakhaya hleze sizwe igame elokishini how did you survive that ukuthi mfethu sigcine sesikubona nawe wenza izinto eziphedayo nani kuba ibhari bro serious akuba inyoni yeah yampilisa umuntu inyoni nje mfethu base umuntu kababa umuntu abagcwalayo hayi mfethu kungiphilisile mfethu ngokuba inyoni yeah uma phela lokushini wesifake ungabi inyoni ungabi clever ungabi inyoni kakhulu ungabi clever kakhulu balancisa kulezo zinto ukwazi ukufunda okwrong nokright nanokuthi wena ufuna ukuba yini leyo nto le yasiza yeah because uthola yonke lifestyle la yethu ekufanele so ayikhethele lokushini ukuthi ufuna ukuphilana mina ngihamba weyiphi indlela yeah mfethu since ukhule umuntu o you've mentioned ukuthi ukhule umuntu nje mfethu kade ikhalele awukwazi uxhaphazeke like empilweni ukuthi yabona lama out lawa ya ngeke ngisho ukuthi uxhaphazeka because mina ngiyabamba yabo ngiyapheka bathi ubukeke umuntu kanjani yazi akho laba athi bethe sigolile siyazwana yeah omunye usashona kwakwaba khona into ethi yabo xhaphazeka yabo ayiveze ukuthi umkhulelo lokushini bese ugcina uqina nawe ubona udlala ukubezeka mfethu ya ngeke lokukhala njalo babeshaya ngomantinyela yeah aba uthi umuntu uyambheka umuntu wakhona ukwazi nokumphinisela cause
Mina ngisidlala isilili. Sangikhulelanga ehlathini, angidlalanga ehlathini. Sure. But nami yazi angikhulelanga bese intweni kanjalo. As much as ngakhulela emakhaya but angizazi lezi zinto zehlelingi zokuzingela nani. I think ukhule after lezo zinto lezo. Bezenziwa yazi mfethu angifuni ngamanga bezenziwa kuukuthi thina sakhula ngedisk kakhulu so sasaveka kulezi zinto lezi ya so ukhuluma ngebhola yeah usakwandlala ndoda lalela kanjalo dlala u9 wena tshela hayibo ngiyadlala bona ngilazi yabona mfethu umuntu webhola uyakwazi ukumbona khona lapha ukuthi no dlala ibhola ayawazi wakutshela wena ukuthi udlala ibhola hayi mina ngithi asibeka negroundini sibonane ukuthi kwenzeka kanjani but ke mnganami now uthando lo Caslisha nothando le entrepreneurship nothando le business lo developa nini uqala nini kanjani njengamanje usunesitolo sakho ama bro yeah mina ngisho ukuthi lo develop lento kuze into engikhuliye ngayo so into engazi ukuthi yajova kumina ujova kwenza yeah nanokuthi ke mfethu hamba isikhathi izinto zangabe isahamba ngendlela ebehamba ngayo uma business akhona emndenini ekhaya kagogo yabo sure kwabe sekuba ukuthi umuntu kufanele asebenze ke yabo uthola ke lezo ipanike umuntu asebenza ngadina polisi kusho lo mhlawumbe uyangifollow kodwa yeah mfethu yabo yeah umsebenzi nje mfethu ukusebenza kufika ngathi ngicontrol so ngenda phe ngibona ukuthi okay la fanele ngiyithathe le mali yabo ngizoyisebenza even though ngasebenzanga kakhulu kodwa umuntu usebenzile mfethu yabo ngiyafisa futhi uhlaphelele nilaka ngisebenza uphinde futhi ngelilila ngazi uNkulunkulu umefisa mfethu yeah kodwa ngamsebenzeli mfethu la khona iNdiya nje mfethu ngiyabonga ayahlukumezana labantu ngeke ya umuntu yaphe abehlukumeza umuntu angicwasi mfethu la siyayazi uhlukunyezwa umuntu othi umlando wakhe ufuna ngakubo to rank manager true lo msaka wagcina standard 8 esikoleni noma ka 5 omunye nje bethu nje ende kanjalo mfethu ya kodwa mfethu siyabonga mfethu yeah lo mncane esikwenzayo noma ngingakabonakali kodwa kuzokhula so yabona mfethu ngizokwenzela umzekelo mina ngisayengasebenza yabo yero Cafelas yeah ngizoyimute le ngisebenza betero Cafelas iqhatha umngaka uncane mfethu yabona wayesase esikoleni kodwa wathola nje amadlela ahlazo ukuthi azosiphatha yabo and mfethu there was a point where bayobona ukuthi yabo la ukube kuyenzeka sithola ithuba ngabe nginqa phansi lo yabo how did you survive mfethu into kanjalo la sesikhuluma nomuntu mfethu ke corporate world ukuthi ucontrola kanjani ulaka uqinisela kanjani ukuze uzobe nento yakho mfethu into kufanele uyazi emhlabeni mfethu kubezela kubalekile yabo wazi kodwa ukuthi ufunani ungabekezeli ukuthi uzosubekezele ayikho nento yenzayo mfethu lapha yabo mina ngiyaye ngithi mfethu ukuquit ama bro sure omunye umuntu uyamsiza because abanye abantu baningi abantu ababambezelekile umuntu ubambelele la into neke izimise khona kugcineni phambili yabo kodwa umuntu ubambelele uphela u10 years uthi ubambelelwe yabonze la ngiyindawo angisho nami ukuthi ngigrade kodwa mfethu khona la ngangayeka khona ukusebenza lidinga ikangala ukusebenza ngaqala ngagaina what ngakhululeka and most yabantu imali yakho lapho sengiyisebenzisile ngayisebenzisa ngabatshela futhi ukuthi ngathi angibuyi mina la kodwa mase buhlungu into ukuthi uzofika wena emsebenzini kufundisa umsebenzi this week sure Monday uyabuya ufake uniform yabantu abapermanent mina kade ngangishizila la then ziyenzeka lezo zinto lezo so leyo nto yenzeka
ngagcina ukusebenza. I think kwakuyilowo nyaka lowo ngasho ukuthi hayi no. Ngeke ngiphinde ngibuye ngibeke inyawo zami lapha. Bathi nginamanga abanye bayahamba babuye. Mase ngiyenzile license ngathi hayi angibuyi. Okuyimuphi unyaka lo mhlambe if like uma ungastimate? Mina mfethu nginekhanda elikhulu kodwa memory. Angikwazi ukuthi ngikutshela kwaku 2000 yeah. But sekuyisikhathi eside kona. Yeah, sekuyisikhathi eside. And what have you ever experienced ukuthi okay yabo manje like I wish to go back, like for example mina ngike mfethu ngangaspana for isikhathi to a point ukuthi ngathi ngithi ngicamela ukubuya lapha ngiyohlukumezeka other than ukuhlala. Sike safika leso sikhathi ma bro. Ngingaspani. Iminyaka ngingaphandle futhi kanje. Sure. Leso sikhathi bro yasimnandi but leso sikhathi siyakubuyisa wena umqondo uyibone wena ukuthi cause uwedwa. Zonke izimo ubhekana nazo uwedwa. Ukwazi ukuyimela into yakho. Mfethu. So now having vethu isitolo sakho, having the freedom, imaphi ama challenges owafacile sikhuluma from building it from ukuyiqala to kuyirana to manje, like imaphi ama challenges yabo lawa mfethu sifacana nawo la? Bro kunzima ukuyisebenza, angifuni ukutshela amanga. Ilento lenhlezi umuntu wathi mfethu ngiyaye ukusebenza mina ngiyoqala into ukuthi ngimintshele mina ma bro aqala uyeke isipani, qala uzame usasipana lento uyibone siyasebenza yini. Kunzima. Awonye ma bro mawuthi leyo nto leyo phanda ngayo iyona ekufanele ikubheke. Ibheke incosi. Ma bro ngathi ngaye khona izinto eziningi ozenza eyingenisa imali. Because mawukuthi ubhekele imali wena personal nengane oledi kuzoba kuningi, even elandlini makukonke kufanele yenzeke encane yabona khona kuba nzima yabo. Abanye abantu bona ngathi semendaweni eyodwa sashawa lezo zinto ukuthi income isayodwa. As much make kwaqhamuka okunye yabo. So kubamba ngizandla ke bese siyakhula. Yabona ukuyiqalela into yakho mfethu kwaya like isibindi. Ubungayena wena umuntu onamahloni to a point ukuthi uyasaba ukuthi because yabona ngabe uzoqala into yakho into efika kuqala emqondweni abantu bazothini. Ayikaze wena ukufikela lo. Ngeke mabro isifa mina nginaso. Abantu bazothini syndrome. Hayi angiguli. Yeah. Mina dog ngeke ngadayisa izinkukhu. Ngikhuliswa from amachwane. Yeah. Facebook account yami ngayishintsha ngayibiza Chicken Man. Yabo ngekudayisa inkukhu icuthiwe. Yonke into nginikeze yabo. Yeah. Fika usuyifa ebhodweni. Mawukuthi uyoyoza. Inkukhu emnandi hali inkukhu le hlala emafrijini isikhathi. Yeah, and fresh fresh. And so ngikholwa ukuthi mfethu amahloni manje hayi. Mina ngikhona ukupost isithombe ku Facebook ngihlele etragini ngemumva. Because ngiyazi mina ngiyaphanda. Awunendaba nomunye umuntu ukuthi uthini. But mfethu how akunemali phakathi mina siyakhona ungibizi. But how umqondo wakho mfethu uprepare kanjani mfethu, because khona bethu abantu abalele phezulu komqondo ongabalethela like mhlawumbe ama million but for the fact ukuthi uyasaba abantu umqondo wakho like uprepare kanjani ukuthi ungabi nalesifo lesi? Mina mfethu indlela engikhuliswe ngayo. Mina bengikhula mina izinto ebengizenza bese ngishayisa ngamahloni. Sure. Kodwa cause laba kudliwa ekhaya ndiphandwa ngalento ngigcina sengiyenjoy. Enjoy siyenze kusegazini. Yabo umkhulekini kudayiswa emakethe. Fika umuntu ezothenga uyamphelezela umshare yanki. Uyaqhamuka umuntu ofunda naye la ujulukile ukuncolile yabo. Yeah. So manje mfethu angisiboni isimanga mfethu. So into okhule ngayo kahle le. Yeah. Ehasile into engiyaziyo nje kudala kuyikona ukuthi
ngike ngaxega izinto zomhlaba Yeah. hayi umuntu uyishaye kakhulu Ayuwena. impilo mfethu Yeah. ngiyakholelwa ukuthi bekuyijabsa kufanele ngidlule Kumele kuyona. udlule kuyona ukuze ukwazi uku-advise abantu. Mfethu. Yeah. True, yeah. So now, kunzima uku-advise umuntu ngento obuyenza okay. yabo ukutshela ukuthi hayi wena ukahle wena ayikho le nto yakho Especially- sazobuka yabo Especially ingane ezincane. mfethu Mm. ayina thina mfethu impilo esiyiphilile ile mpilo esiyibukayo sikhulele lokushini ngithi Sure. ama-grootman elokishini besibona kuyisitayela ukuphuza Namanje. yabo even family members Mm. yabo sothi kunenketho yaseJozi or yaseNewcastle ifile imifile ziyisitayela one way Siyakhala one way. yabo so impilo esikhule siyibona sayithanda uma uvula i-TV ubukani advert yatshwala Now and then. yabo so yona impilo esikhule siyibuka sayadopt Sayithanda futhi. ofishi kunzima ukuthi manje soyishintsha wonke umuntu abone the way sibona ngakhona Sekuse. kunzima bro Yabona ngibona izingane ezisakhula ndoda ukuthi sisabambe wona lo yamqondo ukuthi style style. Yabona amazoyishumayeza ngokuthi ziyiqoqo. qala ukuphuza ngama-Christmas so hayi siphuza Sibutshontshe, ngama-Christmas nabazali bayasidedela kodwa uyabona nto ukuthi manje siwumbulalazwe Gcwele umhlaba wonke. endoda sekuphuzwa every day uthi uyafika ngapha kuyaphuzwa hayi ukuthini hayi kancane Ziyakhala futhi uyabona angisho ziyakhala. ukuthi wrong kodwa sekwenziwa kakhulu And siyi-country ngeke. siney'nkinga ezenza ukuthi siphuze ukuphuza ngeke uze uyishintsha lezi y'nkinga Kodwa nje ngendlela esenza ngayo. yabo But mfethu yazi I used to ukuthi ngibajudge abantu kade ngakabuthinta utshwala. But mangihlala nabo ngixoxa nabo I realized ukuthi abantu they are going through a lot bro. They are going through a lot and abanayo platform yokuthi bayishare into yabo nabantu you spoken about ukuthemba abantu nabantu abangayikhuluma nabo lezi zinto. akukho la bezophephela khona cause esontweni bayakujaja True. yabo True. kanti esontweni ila kufuze ngabe khona uyamukela Mina bakwamukela unjalo. manje bayakujaja yabo uthi hleze eqo ibhlu elilodwa akekho kusizayo Bona ukuze kuswenkwana. ubone nalamasonto akhona ukuthi manje sometimes ubona ngathi scam True. And kuyaswengwa manje khona. emasontweni toki umama uyaphuma la kwakhe umakhelane uphuma ngemoto uzomdlula endleleni yabo Ohlangana phambili. esidaka amabhru yazi ke nawe Lift. esidaka nje bese siyabrekela sikuthathe bawuthi uyaphambili uzokushiya True story. hayi manje mfethu ngikuphila mina ngiyazi njani Yeah, that's why ke abantu besophuzweni kangaka yabo. So you've mentioned about lo ama challenges obhekane nawo. Talking about i-influx noma ukuflada kwalabantu bangaphandle bayilimaze kanjani imarket? mabhru mina engingakusho ngalokho abantu abaningi bahlezi besho bethi laba abaqeda umsebenzi ini sometimes sina izodaki siyaleka yabo of which labantu abekho ngasemakubo True. yabo nathi masingasuka siye ngasemakubo so feze phande njengabo Yeah. because kufanele kulale kudliwe emakhaya Yeah. so mina ngicabanga ukuthi kuthiwa yini comfort zone sikhulele la. yabo i-comfort zone mfethu comfort uma ukhona la nabo ihlobo around you ne-backup so leyo nto vele umsebenzi awubulala even wona abantu ezwena bakwazi ukukweleta and stuff yabo umuntu uzokubona yabo nawe sometimes ube nenhliziyo enhle kanti kugcineni nona mfethu akusizi abayi kulabantu beyokoleta kubona abafika nemali kodwa ngalabo afuna ukuzokoleta nayo lento ukuthi labantu mfethu singabajaja labantu bahlangene babambene. True. bahlangene mfethu because uyakwazi ukuthi umuntu azoba nama-container awu-6 endaweni kodwa kulawo ma-container angazi basebenza kanjani because lawo ma-container usuke yena eyiranisha kodwa anamaboss angazi basebenza kanjani yabona lento ukuthi basebenza ngozalo-ke bayalandana. ofishi ngicabanga ukuthi mhlampe
since uma ukwazi ukstockela ama-container awu-5 order in bulk lapha engithi Yeah. mhlawumbe uma ngase kuthiwa siya-unite as odaki I think singalwa nabo Kakhulu. because i-unit kuphela into engicabanga ukuthi yasishodela. Futhi ukubambana kahle kahle. Ngicabanga ukuthi iyona nje inkinga leyo. Otherwise mfethu bona umsebenzi bawaphazamisa because khona into oyidayisayo wena njengami la. Mhlawumbe ngidayisa into ngo-R15 yena uyidayisa ngo-R13. Uyakulimaza lapho. Because yena ufika ode kakhulu lapha athola i-discount. Yabo nale nto yabo ukuthi basitocka kakhulu bezovalela izinto la ezitolo. Kuyabasiza. Balala la. Manje izinto indapha expire ngithi mase bethiwa badayisa izinto ezibolile nani. By order kakhulu. Ba order kakhulu. Ungawuthenga uchocolate wena container ya my friend. Hey manje ingeke. Ngisho ukuthi ngangawuthenga. Emfethu awusukhumzela yabo. Yeah. I-date right but ngathi akuwona. Ngithi zihlala kakhulu kuyashisa kuyabanda yabo. Kunesikandalo engisangasizwe namfethu ukuthi bayasenza angekho sure kodwa sokuthi into esebeyenza manje bayakwazi ukuthi bathathe izinto expire mase beshintsha nje Bayakwenza mfethu vele ngifuna ukuthi ngithi abakwenzi bayakwenza kodwa ngisho ukuthi mhlawumbe ngilwa nabo ngalokho. Umuntu othanda ukuthenga kubona ama uthi useduze kwakho ayithenga yena yabo. Ngeke ngithi mina abakwenzi bayakwenza. Because ngangayithenga i-Trebs. Yeah khona. Ngayibuyisela esitolo ngathi awuyiphuze ungitshela ukuthi i-Trebs inde wena. Ngani noma kuyi-Oros efakwe acid ngani noma angazi mfethu. Yabo kodwa ngagcina ngiyishiya lapha esitolo. Wayiphuza. Angimazi phela wayenze njani. So mfethu in terms of like customer experience kunabantu abadelelayo la ngaphandle umuntu nje urude I'm sure mhlawumbe ama mistake mhlawumbe ayenze ngakwena everyone ayikho umuntu perfect. How do you handle ama customer ngokuhlukana kwawo? Mfana Luckily mina vele la ngikhulele khona la. Yeah. Yabo. So since ngikhulele la vele ngiyabazi abantwana. Okay ubajwayele. So ngiyabazi umuntu ngikhulele phambi kwakhe omunye ukhulele phambi kwami. Sure. So ngiyamazi wetholo uyahlanya namhlanje zimsukile yabo odakiwe yabo. Yeah. Into kanjalo anginayo inkinga kakhulu nama customer nokudelela. Hayi ngifethu anginayo. You've never experienced even one nje or phela kuyenzeka mfethu mina ngomunye umuntu nami ngiyahlanya ngendlela yakho. yabo nami ngiyahlanya mfethu. Yeah. Bayazi nabuza kufanele ungisanganele so 50-50 nxa ngisanganele ngiyekusanganela. Shuthi kube advantage ukuthi uqale into yakho la ukhulele khona. Yeah, ofuthi ngicabanga ukuthi mangaziwa ngiba nakamandla. Ngisengayiqala yona indawo Because ngishiyo ubafu la. Because usune experience. Ngiphinde ngiqhubeke ngiqale enye futhi. Isifiso sami leso. Yabo ukuthi ngiyafisa bezwe. Ziyanda. Isifiso sami leso serious. Akusokwenzeka mfethu. And I think basibambe ngalokho. Ilento le regarding to sika sabana le ndaba ye March and March. Bathi abambe. Babambe. Wawukhona ku front line noma wawungahambiselani nayo? Mina ma bro. Yeah. Mfethu ngi-African mfethu. Yeah. Yabo. As much as mfethu inkinga mfethu le asikwazi uyilungisa thina. Sure. Inkinga kufanele ilungisele abantu abayiqala mfethu. Yeah. Ama-border gates la kuthiwa ama-border gates. Yeah. Uma ukuthi kufanele abe khona wayi enginabo engavalekile. Waye abantu bekwazi ukudlula be-trespass mfethu like corruption. Yabo. So into vele ngeke ngize ngithi mina engivumelana nabo. But mina bekuzongisiza kuthiwa lento ibiqhubeka yenzeka because mase awahambe mase ama what you call laba ama container mfethu. Yeah. Abavayi mfethu ujuka. Yabo nami mfethu bake bethu abavayi. Mhlambe siyacwasana ayingeke. Angibacwasi mfethu. Ayingeke mfethu. Angibacwasi. Yabo. Abavayi mfethu. Because imagine mfethu ilabantu esipanini kugcwele bona bathatha imali encane. Mfethu Muswala ama number plate adengakashintsha adengakaba amaZ10 sama ND. Yeah. Even namanje ngazi vele since kusayize Z10 umuya eMozambique. Awuphatheki kahle. True.
la eMozambique Mm. awuphatheki kahle. Baningi abantu esengibizwa ngikaze ngiya. Baningi abantu esengibizwa becomplain. Bacomplaina ngaloko. E-border gate awukwazi ukungena nezinto zangapha Mm-mm. ukhululeke la ikhutshwala. Umthetho uqinile ngaloko. Umthetho bayawuqinisa. Sure. Thina ngapha ingobani Thambile. igovernment incisha amaphoyisa imali. Eyi. Yabo like into bese khona izinto obonayo ukuthi okay le nto le amasibomu. Kwenziwa amabomu kahle kahle. Yeah, leyanto into yamabomu. Mm. Akukwazi ukuthi kungafika abantu bezogcwala eThekwini. Siphathwe yibona. And basiphethe Yabo manje. khona iclub ofika kuyona eThekwini iphethwe igwerekwe xolisa usho le gama. Ayikho inkinga. Iphethwe umuntu angalena. Unfiltered. Yeah. Ephethwe umuntu angalena, abasebenzi bangakhona bangale, even abantu abahlala khona yabo so ama resident bayaziwa nje ukuthi abantu balala. Wena uyafika ukhululeki and uyacwaseka. Sengathi wena iforeigner La manje. eThekwini. Ngiyacabanga. Bro lento mfethu abavaya mfethu hayi. Ama-flat agcwele bona bethu. Abantu yonke into bese khona de beqashile khona umuntu uzoqashisa wasekhaya. Yeah. Labantu bakwazi ukungcolisa manje isidingo singekho. Siqale no. lokushini izibi zihamba every Thursday, Sure. every Tuesday kwamanye ama section. Yeah. But umuntu uzofuna ukushisa umgqomo like ushisa udoti. Yabo. Inkinga phela angithi Abavayi jo. bona balazi itiyela makuthiwa mabebona itiyela labo bayibona bese down. Yabo mfethu Yabo. nalento le angiyi understand mina. Abantu bebethi sesizokundoba amakhamba laba yabo. Bakhona Umshini nje. ungawuthenga uyigunde. Yeah. Khona umuntu kwazi ukugunda. Exactly. Yabo. Exactly. Okay mina ngakufunda ukugunda. Yeah. Ngoba ngisondelana nomuntu ogundayo. Yeah. Ukhona ulinda la kamco uyagunda. Yeah. Kodwa- uzokushaya. Kodwa uDecember labantu laba ngibazi balala namalini. Because bonke ama container asuke enolayini. Umude futhi. Kodwa thina sikhule esigundane thina mfethu. What's your view? Khona mfethu umuntu ozothi ukhumbule ukuthi sikhule mfethu ama tuck shop amaningi nama container amaningi okugundana eona abantu balama South Africans. Uthi mhlambe ikamkhize sitolo noma ikangcobo. Yeah. Kangcobo mabezizwe ngathi abekho right ngalelo langa abavuli. Yabo. Uzothenga abankizi Uzothenga kwenye indawo. mfethu. So don't you think ukubhampa sometimes abantu abamnyama, do you think ukubhampa noma mhlawumbe izimo nje sihlangana nazo? What's your take on that? I'm not sure if you Mina get mfethu the point. into engayisho mfethu ngiyalizwa Yeah. point lakho. Yeah. I-comfort zone mfethu. Hmm. Mfethu i-rest Yeah. wazi ukuthi ngizolithola iplate. Sure. Yabo. Abangivula ifridge khona mfethu iram. Mm. Sikhona isinko. Yeah. Mfethu uma yabo. Mm. Mfethu leyo nto leyo ikwenza buka labantu basukaphi. Uma ungasumbuza uma wakho amgcina nini usaphila uma wakhe. Akahamazi lokho. Uzokutshela mhlawumbe no5 years ngamgcina. Hayi ukuthi mhlawumbe khona into ebhekile yena useshadile vele because ngokosiko labo. Yeah. Bashadile. Ushadile. Mm. Ushadile unezingane, imali uyise einganeni. Wena unezingane la. Uma wakho uyakusiza kokunye yabo. Kokunye wena unikeza yini imali. True. Yabo. So mina ngicabanga ukuthi la ukukhula thina mfethu sisekhaya. Uma ukini mfethu ngeke uzustresseke yabo. Yeah. Ustresseke kakhulu ngezinto eziningi. That's why uthola ukuthi uyafika kamkhize balele. Ba relaxile, Yeah. comfort zone. Mfethu. Lento le kungenzeka ukuthi uyibuye ngelinye side lokuthi mhlambe kwenzeke kahle kwafika isimo esikanje ukuze nathi sewudark sikwazi ukuphaphama. Mfethu angifuni ukutshaya amanga. Abantu kufanele bavuke. Yonke into mfethu leli kuthina. Yabo. Because awukwazi ukuthi uzothi uyakwazi ukugunda. Yeah. Kodwa unalo iposi la kugundelwa khona abantu abaningi yabo. La bekhona iba khona nawe. Iba la kukhona Ilwana abongcono mfethu yabo. Because awukwazi ukuthi uzothi laba bangiqedela umsebenzi kodwa unihleli. urelaxile. Yabo. Usho ngomlomo kushuthi. Mfethu labantu laba izinto eziningi ukuthi phela sina mfethu sikhule Sure. bafunda le system ya South Africa. Labantu izinto eziningi bakhule beyifunda vele. Bakwazi ukuzenza from grade 5 umuntu uyaqala uyaxoviswa la. Uyaqala usebeka iblocks yabo. Uyabona na ukuthi ngikude kule shandiso wathi ngiyefundela. Yeah. So
Aseyigelezele nezishandise mfethu ngangizwe khona i-podcast engangiyibukile uwele Yeah. uwele Chesterville uwele Yeah, ngiyabona. yeah mawela Chesterville Yeah. lento ayisho mfethu into engikade ngayibona but platform yanje siyaqala ukuba kuyona ama college mfethu answempu ukudlula ama varsity True. right now True. yabo cause ama varsity sekhona AI manje Hey. uyavaya ofunda lapha akuchat lento ukuthi bayakwazi ukuzenzela yabona ngale AI yakhona And bethi izodla imisebenzi eminingi. yabo Bethi imisebenzi eminingi. mfethu So by the way, podcast I show you it's the Ins podcast. podcast Yeah. mfethu yeah So, mfethu. Shout outs Yeah. my gents Yeah. So mfethu I remember lapha wa mention ukuthi akekho umuntu oyistorm. akekho bro Yeah. So akekho mfethu as umuntu onengcosi ingane yakho ungayisa kuyiphi direction because wonke umzali mfethu wants for the best when the definition of the best wengane yakho kungayimuphi. hey mina mfethu awuveza ngilindeni ngibe nemali mfethu ayingilingeni opportunity cela ushembe mfethu anginike opportunity mfethu Yeah. phathi imali mfethu mfethu ngifuna ukutshela amanga mfethu uzobona mfethu Yeah. soft life kuphela mntwana ngifuna ukutshela amanga mina ngiyafisa usuke ingane yami ihlala lapha e-States yabo Sure. mina ngihlali khona Hlala ingane. bahlala khona ingane zami ihlala khona Yeah. impilo lapha ngiyibona ngathi i-right kodwa phela since ezoyihlanganisa nelokishi ngicabanga ukuthi kunga-right because angikholelwa kule nto yokuthi ingane ibe ucheese Too much. like umuntu sewukhuluma isingisi lezi ingane zamanje ikhuluma isingisi Azikwazi ngestuff ukukhuluma isiZulu. ya mfethu mina ingane yala ekhaya ebikhuluma isingisi siyasikhuluma isiZulu because iyazi ukuthi sikhuluma isiZulu la ekhaya hayi ngoba isingisi ngingasazi but angithandi ukusikhuluma isingisi Because silahla ngisho usiko lethu la kufanele silahla ngisho usiko lethu. So basically what you are saying ukuthi nga-understand ama-roots ayo kuqala before ukuthi mfethu yabo njengamanje ingane zami ngikhulelela elokishini ngifunda elokishini Yeah. akekho umuntu angangiphupha ukuthi ingane yami yofunda esichizini Sure. ayi impilo yathi cha I Kukanje. think ichapsa-ke mhlawumbe nami laba ofanele bakhule ngale ndlela ngizoba grand ngihlezi nginalelo themba lokuthi ngizoba grand impilo yabo ngiyishintshe uthenge lo muzi or ngiwakho umuzi osemakhaya mase ngibakhela osedolobheni ukuthi bakwazi ukufunda yonke lo business kodwa bazi ukuthi babuyele ekhaya ayikho into engiyifisa njengaleyo iphupho mfethu ayiphupho and amaphupho ayafezeka bro amaphupho nje bethe ayafezeka so basically what you are saying ukuthi uyakholelwa kulento ukuthi akekho umuntu oyistorm it's the education system lesibambile nje mfethu ngifuna ukutshela amanga bro yeah umuntu uyabanjezelwa azafika matric umuntu makhenika futhi abafundi isibhanile uyafeyila kodwa umehle nobaba amakhelwane la ubaba amakhelwane uthuma yena umqeqisi injini ayinembe futhi ayinembe hayi useyayazi lento yabo isibhanele usibamba manje yabo ukuthi useyazi ukuthi imoto eminenkinga lapha ayenziwani obhizi umzali lapho uthi ingane yamakhelwane funa iphume evasithi yeah vele yabo kanti bangayo udana mfethu eshayela ecarpentry mfethu ubuye bompetha weplango and okubhlungu bro vula ikampani la uspan ube grand bakusupport futhi skin because manje omunye umuntu bamonza yego grand esigela balokhu bemforce kugcineni umuntu uphuma eceleni ayenzi yonke lento le abamfuna ekuyona yabo cause yena uzofuna ukwenze yakhe and bese into ebhlungu ukuthi wonke lama degree lawa nama diploma sibuya sihlale nawe emakhaya emaprofessional mfethu and abazali abakuboni lokho kodwa mfethu Khaleni uyicishile yazi mfethu ifuture yethu nayo nayo kavele mfethu yabo so mfethu yeah mina mfethu life inamasimba bro true abo isizulu sithi lithathwa osemisamo eminyango thatha eminyango nimfaka endlini mfethu maningi mfethu abantu abanama degree mfethu sinini bengisebenzela
few years back la engolweni yami ngihlangane nomunye umjitsi nomjitsi mina ngisho ukuthi umuntu uyahlanya yabo kodwa ngathi uphazamisekile ngendlela seyi kodwa mina umuntu engithi ngiyakhuluma naye ngifuna ukubamba abangangitshela ukuthi abantu engihleli nabo abhema ugwele eceleni kwami isixoxo ngimbone ayangixoxele ngaye wena mfethu uphuma ko London Cape wena mfethu lo muntu uNtswembu udokotela dog kwenzakalani mina mfethu uyakutshela ukuthi angazi kwenzakalani emhlabeni ngamjitha ubhizi uyafona ufonela abantu abase Pretoria ngani bakhona imali kufanele ayithole yini yabo ufuna ukuhamba futhi khona la engolweni kuningi mfethu ngisho ngathi ayibusted wangitshengisa ikhadi lakhe lasebank libhale uDR nesibongo sakhe yabona it's a sad story because sisazobona odokotela beningi behlala emakhaya yo ama numbers akhomba lokho ngenxa ye system ecorrupting ngakhona yabo mfethu akukona ukuthi bethu ikhala zikho zikhona but system nje bethu sibhekene nayo but ke bethu back to business imiziphi izinto umuntu sike sabona ukuthi umuntu uyayiqala into ayiyeke uyabo noma iqale ingabambeki insimbi ishisa wena you've survived for isikhathi eside iziphi umuntu izinto ekumele ayiqaphele mangabe sebusinessini noma ese self employed ma bro yeah azothi skate mfethu amantombazane mfethu wele yabona awona mfethu umufuna imali mfethu umuntu esimame mfethu phuma kuyena uyabona manje phuma mfethu ngithi phuma etshwaleni yeah kuya ngendlela ukuphuza ngayo yeah yabo ama substance nje mfethu uphuma kuona kahle kahle first lento mfethu iqome yenza icherry yakho mfethu icherry kodwa kuyibe nesicefu ungayenza icherry kuyibe nesidinga ungayenzi yeah ngazi yenze inhliziyo yakho mfethu yenze into yenza isithandwa sakho kube yona into yokuqala oyithandayo ngicabanga ukuthi yonke into mfethu umuntu ayenza kufanele ayithande true noma uyithanda noma uyikuthanda yabo nami mfethu mina mfethu ngiqhuzukile ma bro yeah mfethu angikho perfect yabo masiqala ukushintsha manje 2026 yabo yeah yonke le ndlela mfethu bingekho lula mfethu ngeke ngisho ukuthi umuntu uyawa mfethu avuka efuna noma engafuni akavuka yeah kuba kuyena ekugcineni ukuthi cause mfethu lento le qala before ngangijudge umuntu odla imali lanto abunela imali ya Raf show I box antenga ayibuza umbuzo kodwa ngathi ngangayiphatha yini mina le mali ama million yabo angikazi ngiyiphathe ngisho sure angingamgxikike lo muntu angazi mase ngiyiphethe ngizowenza njani don't you think if ukuthi isystem kahle kahle sicondition kanjalo ukuthi singabi namali to a point ukuthi noma sesenemali sibhubhudle fast because siyaspan kodwa uma ungangicela idrad ngeke ngize ngibe nalo ema-bro kusebenza scam kufanele kube khona iside mfethu yeah ne into ewushowcase angisho ukuthi sonke akugcina sonke esizoba ibhizinisini yabo yeah akufanele into ukuthi zazi ukuthi wena mfethu ufuna ukuphila kanjani mawuthi ufuna ukudependela kuloya mjida dependela kuyena balekile mfethu ukuthi uthole into eceleni yabona nje ubuphusha kanje sure ngiyafisa ngelinye ilanga lento ikhokhe yabo hayi siyabonga kodwa nje mfethu angifuni ukujama ukusebenza scam esikhulu mfethu angazi abantu ngeke ngisho ungafunda ufike phi ngeke uhola 200,000 ngeke and emhlabeni udinga 300,000 ukuphila and above yeah and above njalo nginyaka and above mfethu yabo lento ngangisho mfethu dala ngithi mina yabo ifridge lasendlini if umuntu efamily lu 15,000 ukuligcwalisa izinto ekufanele ihlezi zikhona yeah according to umuntu impilo kufuze ngabe uyayiphila kodwa bambala abantu especially umuntu omnyama bambala abakwazi ukuphila leyo mpilo engishoyo ingeze yashizila mfethu yabo siyashizila dog inzima ukuya kaWoolworths dog awungenele uba lapho
Oshaya igrosa kaWilwet kunzima madoda. Ngenelo ba lapho. Awu. Egcineni umuntu uyabuka ngokwempilo. Abantu abasebenzayo angakwazi ukuya kaWilwet kodwa ngeenkinga esinazo. Ngeke. Wena lapho we-bottle store uyothenga ubhiya because sineyinkinga kakhulu. yabo. Kakhulu. Impilo futhi ayinzima bro hey. What the solution bethu mawucabanga as so dark sibhekene nenkinga and into ebhlungu ukuthi ikhona nekhona kune tavern yabo. What is the solution kahle kahle? Mina mfethu to be honest hlezi nisho ukuthi lento ngesayilo sekonakele. Yabo manje ma bro. Yeah. Wena ekufanele uzazi. Otherwise umuntu usazokhuza okhona into ozoyilungisa. Hayi mfethu siqambelana amanga. Jambile. Yabo nje imagine manje. Afethu abakahambi labantu dog. Bahambile babuya ba. Abakahambi labantu mfethu. Yabo. Kuzanyiwe baphuma yabo nje badesha ungizwe. Ya ngimvumelile nawe uthi ngempela siyibonile izigi lezi abazenzile kwakhona unyakazo. Iyaqala ukwenzeka le nto. Iyaqala. Kodwa manje abantu abazolungisa lento abafuni ukuyilungisa. Bahleli nalokho bavele bayihlakaza lento le. Bavele bayihlakaza. Manje bathi baphiwe banikezwe imali bathula ngazi. Asazi. Sikaze. Kodwa nje mfethu kuthiwa mina. Yeah. Nguphakela. Yeah. Bangitholisa ngesamba semali bhuti wami kule mpilo esiyiphilayo. Mfethu. Ayithatha mina mfethu imali. Aw sonke. Mase kodwa ngiqhubeka nemishini yami. I think so. I think mhlambe mfethu because akukhulunywa ngemali encane mawukuthi bamvala umlomo noma khona into abayenzile iningi kakhulu. Thatha ama million mfethu. Mhlawumbe khona inkampani anayo nama shares manje kuyona. Into engakhulumisi. Into yokuthi ilandelwa kuthiwa awathenga ama shares mhlamba sazi. Endaweni ethize yabo. So because nawe ngithi ugcine ngibuka ungizwe lapha. Kulamaloku nganami ekujima. Yeah, Pinca Nation. Yeah, Pinca Nation. Sure. Ungizwe ngathi ugcine ngamphendulanga u0. Ukuthi bafande uba. Mfethu. Uthi ubani nobe obekufana. Laba ukuthi kufana yabo abamphendulanga. Ube lokho ushukela umoya. Yeah. Of which ngicabanga ukuthi ungizwe uyihengishe kahle le nto leya. Yeah. Kahle bese kuzomela veze abantu abaningi if ubheka kahle because njengoba bamfumbathisa akafumbathiswanga yedwa. Yeah. Iqiniso lelo. So ubona indlela debalekela ngayo la nje bese ukuthi hayi ngamele ukuthi aphazamise inkulumo angayi kuyona lento yakhe. And yaphazamiseka futhi. Yeah. So yeah, Proam as we close up mfethu one last word you would like to we share it to abantu abakufollowayo to abantu abakusupportayo because umuntu ngabantu yabo. The reason why we live we are supported by other people. So when to one last word you would like to share to abantu to your followers yinongayisho and also mention ama handles akho utholakala laphi ne location ye business lakho. Mfethu hey mina mfethu siqale sibonge mfethu umveli inqangi. Yeah. Sibonga uShembe uNyazi leZulu. Sibonga abaphansi. Yeah. Because sila mfethu sishaya impahla mfethu akuthina mhlawumbe yabo. Ibona. Yeah mfethu ibona abasihlanganisile. Sibonge bona mfethu. Yeah. Mfethu mina ngibonga wonke umuntu mfethu ongisupportayo lokushini. True. Yona yonke into engazama ukuyenza ningiyenzile because kuningi esesikwenzile nezinsizwe ezinye engibambisene nazo. Yeah. Support siyayithola siyabonga. Kakhulu. Hawu makhelwane bami mfethu ngiyababonga mfethu. Shout out to Big Boy face la. To the Majoro mfethu yabo. Shout out to Menzi mfethu. Umfethu lo esibambisene naye la sitolo mfethu ngiyabonga mfethu. Yeah. Bonga nesikhathi sakho mfethu. Akubonga mina bafethu. Kabe ngithi yeah noma ngifaka upupu. Outside. We outside. We outside. Me how?
Yeah, bafethu. Just make sure you like, just make sure you subscribe. It's Why You Started Podcast. Sithola kuwona wonke ama-social media platform, TikTok, Facebook, you find us, Instagram. But make sure ukuthi uyasubscribe, uyalike, uyacomment, and make sure ukuthi uyasupport. You didn't mention ukuthi located ngakuphi. Ukuze befika abantu bezothenga la. La fethu 2 wa-5 ngakhesa fethu bayazi ngakhesa ima-virgin. Yeah. Kheswa ima-virgin. Yeah. Wakudayisa ama-virgin la ekhaya mfethu so fethu abantu bayazi fethu bayangazi ngo-carrots mfethu igama lami. Carrot kheswa fethu hayi mina lo injalo fethu. So yeah, lento obuzoyithenga eWoolies ithenge la uzoyithola. Fethu sizosola vele sideliver uPP nakhona. Sure. Showcase. Sure, eh. Sharp.